Ngangumfundisi Restoration of Life Christian Church eMpumalanga. Futhi ngangihola ngithola imali enhle kabi ngoba makuthiwe kuzofika uAlabasta Zwane kwagcwala ebandleni ngempela bengithanda. Angimningi kuzo ayithi singabantu asidaliwe indlela efanayo. Khona aba-active uma ebona amashidi nje ufuna shwabani. Isizathu sokuthi kube khona umamncane siyasazi sobabili. So wathi yena ngoba ngithanda ukushwabanisa amashidi njalo ngcono uthola omunye umuntu ungakutholi kuthiwa sulale kuphi thola omunye umfazi. Angazi but makunesidingo ukuthi ngithathe wesithathu nowesine nowesihlanu ngizobathatha. Hayi awusazolwa ke noma mncane we. Sanibonani, hello, dumelang, igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwelo lwezinkonjane zona ezihambela le kude phezulu. We are coming to you live from the Balmoral Hotel la sikhuluma khona all things intersex. Lena ke meaningful conversations with uZandi Mfeka. I call it a school of life. Siyafunda ke namhlanje all things intersex njengoba wabonile ama post angazi ukuthi njengoba ungekho la ukuphi kodwa ke it's fine. Nonetheless uzoyiqhubeka uyithole lenkulumo iza kuwena ishisa be. Namhlanje I've got my favorite. Kanti mshayeli izandla akadingi introduction. Ngihamba nohluphile. She's different. Kambe, how do you address you? Mina ngina problem noma ungathi mama noma ungathi sisi as long as say istabane. He's the friends of the podcast, a big supporter of the podcast. His name is Alabasta Zwane, the only lesbian with 2 wives. Ngicela nibashayele izandla. Zwane, abantu bathi wabaropa last time. Khona yabona izinto engizokhuluma ngawe nazo today zibuya kuma comments. I went through all 560,000 million comments that were there. Umbuzo nje wokuqala khona othelo sisingimaze umfundisi. Khona nje othe hayi ngeke host lo sisingimaze umfundisi ngicela ungibuze ukuthi kwenzakaleni. Sanibona nonke enisikwazile ukusijoyina, siyababingelela la kuzofika khona lezi indaba, siyayizwa imibuzo. Cha, ngangumfundisi Restoration of Life Christian Church eMpumalanga. Futhi ngangihola ngithola imali enhle kabi ngoba makuthiwe kuzofika uAlabasta Zwane kwagcwala ebandleni ngempela bengithanda. Kwase insizwa ke ngoba ngiyaligibela iqhox ngiyayimisela. Insizwa ke bese zithi zingibonisiwe. Bese ngithi cha mfundisi ongibonisiwe akeze sikhulume sobabili. Bese ngimtshela umnumzane ngiyashayela ngiyaqonywa uboniswa. Ufike entombini ubuka ama hips ubuke ama lips uthi lama lips ngawakhotha. Ebese ke uthando lwakheka sekudlulile ema hipsini nama lips. Bese uthola irespect kumuntu akupha uthando ugcine usuzwa uthando kodwa yokuboniswa ayikho. Uyangibhedela nginsizwa ke nami ukuthi ngigqokile nje ngiba comfortable uma ngigqoka isiketi namaqhoks enkonzweni kodwa ngisuke ngingayizweli kahle ngathi kungena umoya. Uma ngifika ekhaya into yokuqala ngiyakhumula. Ayizagcina insizwa zonke ke zazithi ziyangiboniswa zisho ukuthi lo sisi ufike esitshethi yena umebona ibele lentombi umebona ikhofonoza inhliziyo yajabula. Yebo. Ayi kwagcina ke ngibizela umeeting ke kuthi awuchaze lento yakho ngoba phela umuhle wena and vele ke I'm a beautiful lady in the world. And then kwamele ngihlale etafuleni ke nabafundisi abakhulu ngichaze ukuthi cha mina nginemizwa yabesimame futhi ngaqala ngimncane esikoleni ngisigangi ke inkosi yami ngisigangi niphathe kahle nje ngosusuluza
Wezwane. Another comment eqhamukayo lapha. Bathi siyezwe namakhosikazi amabili kodwa sifuna ukwazi ama dynamics okuhlalisana kwenu. Ngiyakhumbula on the first episode washo ukuthi nihlala ngokuhlukana, omunye unomuzi wakhe nomunye unomuzi wakhe nawe nomuzi wakho, kodwa likhona ikhaya elikhulu lenihlangana khona nabantwana bakhona, abanye ba-adoptiwe, abanye bafike nomama. Now engifisa ukwazi ukuthi lesinqumo sokufikelela abafazini ababili wafika kanjani kusona, futhi siyambona yini owesithatha ngene. Hey. Nganginamehlo nje amaningi. Wathi umamkhulu hey uhlupha kakhulu. Ngoba mina ngiyazazi ukuthi kunezinto noma ngiyithanda ngizenza kahle angimningi kuzo. Uyabona, angimningi kuzo. Ayathi singabantu asidaliwe indlela efanayo. Khona aba-active, uma ebona amashidi nje ufuna shwabane. Khona omunye ongenankinga nje ufuna kathi angashwabane yabo. So wathi yena ngoba ngithanda ukushwabanisa amashidi njalo, ngcono uthola omunye umuntu ungakutholi kuthiwa sulale kuphi, sulale kuphi, sulale kuphi. Thola omunye umfazi, umbuzo ukuthi uyawashwabanisa namashidi. Uyabo, kwaba kanjalo ke. Ngicela ukuyibuyisela lapha komama. Ngibuyisele lapha komama. Ngizoqala ngomamkhulu. Ngithi umamkhulu uyena ovumayo abuya nqabe mekunqatshwa. Mamkhulu ngicela ubingelele ababukeli. Ubingelele nezithameli zethu namhlanje. Sawubona. Sanibona nonke enikhona. Ubingelela bonke nabalaleli ababukeli umhlaba wonke laba bazokhona ukubuka. Umamkhulu bani igama? Ukhanyisile Zwane manje Mrs. kodwa isibongo sami umthembu. Mrs. Zwane. Mamkhulu, kuthiwa wena wavuma ukuthi kube khona unumber 2 ngoba lo bhudi lo shwabenisa amashidi too much. Awusitshele kwakulula ukufikelela kuloso sinqumo nje ukuthi hayi ukuze kube nepeace angivumi ukuthi kube khona owesibili. Yeah, eqinisweni akubi mnandi umuntu wakho umbona ehla yenyuka. So kwafanele ukuthi ngize ngithathe isinqumo esithile ukuze akwazi ukuqoqeka. Yilapho engabe sengikhuluma naye khona ngihlala phansi ukuthi no, ngicela uthole umuntu oyi-1 because sesikhulumile ukuthi ngiyambona ukuthi impela uthanda ukubona amashidi eshwabene ngasonke isikhathi and mina angikho mningi lapho. So ngathi athole umuntu futhi enze sure ukuthi umuntu lo uzoba yilento ayifunayo ukuze engabikho futhi omunye. Mina ke ngibe nesikhathi esikhethekile nani weekend yonke. Ngayibuka kahle lento ababukela bangayazi emakhaya. Hayibo niyazwana shem noma mncane. Wena wamkhetha. Yeah, mina ngamkhetha uma mncane. Ngamkhetha ngathi hayi. Right. As long nje eyenza lento oyidingayo. Ukuze engabi ufansi uswami. Yilokho engangibalekile. Hey, siyabonga mamkhulu. Ngicela imshayele izandla. Ngane. Sawubona. Unjani? Ngicela wazisa ababukeli ekhaya nesihleni nabo ukuthi umamncane ubani Mrs. Zwane number 2. Abaningi ningazi bonke. Igama lami Martha Lorraine Hilda Gianni Pepe. Uhlezasho umuntu wamathi nekwerekwere lami ngempela vele indabuko yami ngiphuma le eKezi eZim. But I was born in South Africa. My father came from Zim. Mamncane wangena khalakasha esithembini. Makushela mangabe bekushela bakutshela ukuthi ukhona khona. Asishele nanga. Ayiza nazo awuziphake ngamasoso nangamathu. Ngiyabonga, let me welcome two people. Ngiyabonga amaswazi, ngiyakubonga Zulu kaMageba. Samitha
umuntu asamitha ku life yakhe akekho bekethe usithembisile ukuthi uzofika akafika kodwa laba amgogogo menziwa ama witness the way they ngiyadelela mina no lupoho ngilithamaga wangena uzwani siku live moni akubanga ukuthi ngiyakufuna or ngiyakuthanda no I won't lie and by people's faces or ngenze wangena siku live kaMoni bekhuluma mina kuphane wangena bathi ngizwani wathi kazi yini le ama threats ayi4 izoliphelela kangaka khuluma indaba ejule kangaka wavela wathi pause ngiyakufuna wathi ngifuna ukukushaya i1 night kanti makathi 1 night angena umamkhulu ngayibona ithi Mrs Zwane ngathi ngibheka i-profile yakhe nawo umamkhulu ngavele ngazi ngamute ngafihla ubuso bami wathi wena ufuna ukukushaya i1 night stand ngizoshaya nabani ngathi ngikumele guys you saw I'm joking I'm not wathi ene washi umgidi ekhawu ubani uzwayi athi ngishaya i1 night acabanga ukuthi wathi ifebe zasePitori ngiyazazi ayizohlangana khona mfana nangu I'm in Pretoria West uya sesiyakhuluma manje uyangilala uthi ngiyeza ngathi hayi ngicela uphume bathroom hose angitshela ukuthi do you think we can leave no lokho bekungekhunqengana lapha bekuyilento leyo ukuthi wathi uzomthola la nawe wathi ngisendleleni nami ngathi wathi ukuphi wathi ngithumela location ngathi location wathi ngiyobhebha ngathi siyobhebhana hayi ukuthi ngiyobhebha wathi usho ngathi hayi lapho ngisho asikesi efuna abantwana abancane wafika ngempela nomfowabo hayi boyimake manje uzoshabanisa amashito kodwa manje unempelesi unepelesi ayithi pelesi yamdriver phela ine bodyguard okay uyusuka itshela le ukuthi ikokonoza lo mlumzana uyalazi liyatefa lelulibonini awu liyatefa bebabili uyabuya uthi ene ngiyakulanda ngithi hayi ngiready mfana mina ngithi uyajoke avela athi break e18 ngivele ngithi yimlo asilalanga ibambe lapho ke wathi what not kuthiwe ngesigisi the rest is history so that's how we met and ukuthi guys I don't feel ukuthi ngisesithembini mina I knew ukuthi unomfazi I'm one person I remember the school life now abangani bami bathi wena isithembini kanjani ezinye izinto dedela uNkulunkulu uthi mawukhuleka ukuthi inkosi ngiphe okungilingene uyokupha wena noma ungaba nenkani mina nginenkani futhi namanje ngisho inkani yami ngantshela nokuthi nganje angeke okusalayo you kneel down you ask your ancestors you ask your God ukuthi aguide impilo yakho esithembini yes ngingenile first time we met mamkhulu came first day futhi akuna yabona isithembu sethu sibe quick and manje la afika umamkhulu I won't lie she did welcome me it doesn't mean ukuthi manisipana sijabulile ngathi asinazo inkinga siyalwa nosisi wami silwe nendoda sibuye sijikela indoda sithima phezukwayo kwayizolo nje ebusuku besifuna ukuyishaya sithi manje mamncane u number 2 bathi bakuvumela bathi woza
Manje siyambona number 3 again. Ngeke. Hayi lapho khona angiphambani. Kanjani kanje? I think omunye nomunye umuntu singayikhuluma ngesingisi sithi you have your guardian angel. I'm her guardian angel. The other way around. Akakhulumi. Baloni nna. Ni number 1. Kuhluleka sikona ukulwa sithu nozwane athi kusumamkhulu. Ngithathe indaba yabo ingangifaki. Why uthethe usumamkhulu? Niyabalansisana. So owesithathu uyosihlula. As much as sikona ukulwa nomamkhulu uyabona sihleli njani? Wayizolo uqale ngami. Wena ncane. Abuye indoda ngazi yenzani bathi sishaye yona. Ngambona simfaka iruji ngabomu asifakanga amaruji guys. We only wearing makeup for nje. We only wearing this for nje. But sifake owesithathu noma ngachama. Wabona akhuluma kakhulu owesithathu asimfuni. Khona ipost ebekhona ngiyalazi niyasifollowa noma ningathula nama questions. I'm not going to answer questions. I'm going to answer this one. Kune question ye video ebekhona la ubaby acabuza umuntu waze washo wathi hayi I mistake. It was a mistake, yes. It was Ngicela iphendulele was it a mistake? Angazi but makunesidingo ukuthi ngithathe wesithathu nowesine nowesihlanu ngizobathatha. Hayi awusazolwa ke noma mncane we. Usazolwa noma mncane ngo shaya phansi wena. Number 3 no 4 no 5 uzobe esengekho ezivumelaneni zwane ngoba ezinqale ngasho ukuthi yena isizathu sokuthi kube khona umamncane siyasazi sobabili and sengisichazile. Number 3 ke usezokwenzani aphandle engethe imali ngachaza lapho. Ngoba sishilwa ngithi ekuqaleni ukuthi kuze kube khona wesithu ngathi mina amashida washwabani. Uma ngibona isidingo ngibengicabanga ukuthi ngiphendula lokho ke. Ayithi reason ukuthi mina mashida shwabani hour ne-hour. Uma ngibona isidingo ke uyongena Ubhizi. Hey othe ngikiyeke kancane. Asibuyele kuyona later ke. Ngicela siqhubekele kule couple elandelayo. Sinaba kwanjilo in our presence. Ngicela badlulisele ama microphone. Sanibonani. Yebo senibingelela ohlelweni lwanamhlanje meaningful conversations with uZandi Mfeka. Sibingelele bonke abakhona la ngaphakathi endlini siphinde sibingelele nabobukeli emakhaya. Mina nje ngibonga ipresence yenu. More than anything ngibonga ipresence yenu. Nainda. Nani ni couple yobulili obufanayo. Sengaye ngakhuluma nomama wakho. Ngicela ukuqala kuwena nje namhlanje bangaze ngikhulume nawe. Iyakufikela nini le nto? Mina hayi angingeni indaba yabafana nami ngumfana. Mina ngikhule vele ngiphuma emndenini onabantu abangaphansi kwefamily LGBTQI. So angikaze ngize ngibe nenkinga yokuthi mhlawumbe umndeni ukwazi ukusheshe ubone impilo engiyiphilayo. So ebuncaneni bami nje umfana nje angimazi kuze kube namhlanje ngina 41 years namhlanje. So kube njalo nje. Ukuqala kwami ke ukuthi ngibe nomuntu engihlekisana naye yabona mawusafunda primary usazobhala oma love letters awami ke ayaye emantombazaneni. So eyokuqala nje intombi engaba nayo ngangino 11 years. Nawe wayile nhlobo eshaya nayo kuthiwa phela lolu hlobo lwenu mali umfana mangabe kushela uvela umfaki umngqobuze nje one way.
Ngingasho ukuthi mina ngikhule vele ngidlala nabo abafana kakhulu. So angikaze ngize ngibe nayo futhi leyo nkinga yokuthi ngihlushwe yibona abafana. Kunalapho sayehlangana emesentombini uma zothola ukuthi sothanda intombi eyodwa. Inkinga izoqala lapho la kuzoliwa khona. Sengiyabanga. Mamjil, Yebo sabona sisinjani. sawubona sithandwa sami. Ngiyabonga kakhulu ipresence yakho. Na indaba. Same sex marriages. Omakhelwane bakho la bakhuluma into ejule kakhulu la yesithembu. Manje mangathiwa ubabunjile uyakujikela athi ufuna wesibili ungenza njani? Hayi ngeke kwenzeke lokho. Akusoze kwenzeka, akusoze. Ngineshow futhi akusoze kwenzeka. Ungidlisile. Hayi engidlisile. Ukuthi ngiyazi ukuthi naye akanalo uthando oluningi nothando lwami kuphela. So number 2 nje asoze abakhona. Kunjani uma ungasibeka isithombe nje kunjani ukushada nomunye umuntu wesifazane? Mina ke ngiqala ukubona abantu besilisa. Ngikhule umama very straight, umama ngikhuliswe umama oyisangoma lapha kaMasho kaK. Ngithe ngifunde high primary ngathana nentombazane. Umama ke wezwe ukuthi ngithana nentombazane hey bengifa isibhaqa bengishaya nayo noma ingane khona endlini. Ngase ngaye high school bengidata amantombazane bekwathola futhi kube leso. Then I decided ngeke othi ngidane ngishaye mix masala yami la. Ngithana nabantu besilisa ngithana nabantu besifazane. Kodwa ngezwe ukuthi mengithana nomuntu wesilisa angibi right. Angibi right at all. So nje into yami igcwele emantombazaneni. Ngizalwe ngingedwa ke ekhaya ngiyintombazane nabafana. So ngathi ngizokwazi ukuyiphumela iqhubu ngedwa mhla ngaba financial stable. Ngase ngaqasha embuthweni ngo2010 ilapho engikwaze khona ukuface uma sengibuya ePolice College ngahlala naye phansi uma ngamtshela nje ngesima esikhathini esingaka osungibezelele sona ungibhonye ungenza yonke into. So now ngiyakutshela ukuthi manje mina impilo yami ila. Ngithana nomuntu wesifazane. It's up to you ukuthi ukwenza njani. Mina kodwa ngimile la. Yeah. Now niyakhonza. Ibandla enikhonza kulona linithatha kanjani njengabantu besifazane njengabantu abanobulili obodwa abashadile? Asinankinga uBaby uyakhonza ebandleni lakhe eLuthela. Uyihambela yedwa eLuthela. Umuntu ukhonza kwenye indawo. Yes. Mina ngikhonza ngaphansi kwebandla lama NCC umfundisi wami lowana. Ngisonta khona. Ngisonta ngaphansi ama NCC. Hayi uBaby ke nje izayo nje akazizwa. Uyithandele iLuthela lakhe kodwa si happy inkonzweni zethu. Hayi siyabonga. Esibuyele ngala kamakhelwane. Makhelwane namhlanje we are talking intersex. There are some developments enzakalile recently. You are this kind of a person that we share a lot of things. Sivele angazi imbola imoya ethi vele ya connect nje bomama ningangishayi ngimthanda ngothando lika love kodwa ngeke ngimtabuze. So uzwane owakwangixoxela la ukuthi kunenkinga angazi noma ngizothi inkinga noma ngizothi kuyi challenge. Abantu besifazane they do go for ama checkups once a year kanjalo. Kunendaba okwayithi fahla. Ungathanda ukusisharela yona? Kusho ukuthi ngizo highlighta kancane nje abangazi. Ekukhuleni kwami nje benginamabele, nginga-menstruate, ngufuna nje ngaze ubaba wangithatha wangisa komunye eyongipeyita ukuthi nami ngimenze ngina 21 ngibuka izingane zibhizi zifaka into zakhona ngihaha. Mangidlula bathe ayinamabele inyoka yini. So ngwafuna ngithandaza nokuthandaza. Uma ekhula akhulaza afika emadolweni ebhlungu kanti yi-breast cancer. Okay ngabe bengihlala khona le izibhedlela zaseThekwini kwangathi ku right kumele akhathiwe ngabaleka cause bengithanda ukuthi ngibonakala ukuthi ngiyintombi kodwa umnumzana omgonyathi engabaleka nawo then angazi uNkulunkulu wasiza ukuthi kube kanjena kupholeke fine. So uma ngihamba ngihlohla uyungcane ukuthi hayi kumele ucheck umdlavuza ini yabo. Hayi nami ngiye mangiya laphana bangibize fast bengise KZN bangibize no khona into esiyibonayo
woza ngithi yo kushuthi icancer vele isuke emabeleni ishone ngapha ngiye mangifika bathi no konke sibonayo manje understand sifuna ukwenza ama test futhi sibone kuthiwa hey unamabhola ngaphakathi kungenzeka ukuthi uma ufuna ukuthi siyawakhipha ebese simeni sikunika into zakhona ungazizalisa nabantwana noma sikunika amapilisi ayashwabana mengashwabani siya-operator siyawakhipha hey ngithathe lamaphilisi ngidle mangisadla ithi hayi ngoka Jehova but the way akhule ngakhona fanele ngabe ngizwa ama pain or ngine problem yabo so mina angizwa next ngiwayeke namaphilisi wakhona lapho ithi hayi angisabuyeli akhona cause angizwa next azohlala kanjalo. So we are talking all things intersex. Ngicabanga ukuthi abakhona la endlini sebese nobe kade engayizwa kahle ukuthi yenzeka kanjani seniyayizwa. Akuyona into ovele uthi uzala ube uyibona. Abanye kuyenzeka uthi uzala ube uyibona kodwa kunye kuyakhula ngendlela. So usekhulile ngokweminyaka kodwa find out manje ukuthi kunamasende akhula esiswini. Manje Zwane uma mncane la ushaya phansi ngonyaka uthi akamfuni number 4 no 5 no 6 wena uthi uyamfuna. Yingakho uzofuna ukuyibulala. Bebekudina ukuthi hey labafazi bafuna ukungiphatha manje bahlangene ngami. Babuye bahlangane nami kakhulu yikho ngibona ukuthi no kumele ngimthole bengizama ukuyibulala but but akusikho ukuthi ingoba bengifuna ukuthatha wesithathu abezwa babuye balwela into ezincane yabo balwela into ezincane ngathi ngiyazibulala mina ngikatheli ngcono ngizibulale once yabo. Wengcale umbuzo wakho ngicela su-address after upeace kwi-panel ne Zwane siyabonga kakhulu ngikuthanda ngothando lika love mnganami ake ngimcabuza nangikusho lokuthi sikeThekwini nje bashusa nje uZwane noma baba kwakhe bala bafiki guys bafikele mina ngicela nibashayile izandla all the way from Johannesburg umamkhulu from Pretoria kambe niyahlukanisa kuthina kuyafana into KZN umamkhulu bekasebenza ebusuku a night before azoza la and bekunenkinga yamatekisi kungahambeki kodwa nje uthi angikwazi ukungezi mamkhulu ngiyabonga I appreciate you so much. There is another couple in the house ezile ukuzosupporta uSwazi cameraman ngicela nje ujikise ubhekise ngakubona basibingelele can you pass one mic to them ngizobe ngenza iphutha elikhulu kakhulu ukuthi bangasho lutho behamba indlela ende kangaka. Ngicela nibingelele isifundo sami. Ni introduce. Sanibonani. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Umageba lo nguzulu isibongo. Khona la kaMaphumulo. Ngihamba nemanzi yami ke la. Intokazi yakho Khathide engayikhethela yona. Isu yasemnambithi kodwa ngokuhlala yaseGoli. Bathi uMagonondo ngoba intokazi yakho Khathide engizithanda kakhulu. Sanibonani. Igama lami nguSilindile but kathi kuthiwa bangazi uMaswazi ngwaka Khathide isibongo ngiqhamuka eLady Smith abantu abaningi bazi ukuthi se150 kakhala spam ngokomsebenzi ke ngile kwaNdonga Zadlu. Siyabonga ukufika nokumenywa esamba nabo bayazi kumnyama kubomvu sindawonye. Siyabonga. Mina nje ngicela ukubonga uthando. Ngicela ukubonga uthando. Ngizoqhubekela phambili kuPeace. Ngicela lapha eBack siyathengisa bakwethu.
ngicela nje kunosisi ebekufanele afike la owenza ama-spices owenza ama-sauces akaphumelelanga ukubeka itafula lakhe lapha on the other side. Ngicela manikhuleka namhlanje ntambama nimbeke emkhulekweni. Ungifonele nje ekseni wathi Sisandile ngaze ngaphoxeka sesivele savuka nje uma uthule. Igama lakhe uwelile, igama lenkampani uwelile sauce. Nizobona bazosiphinela i-information yakhe. Ngicela nimsupport whether useThekwini, whether you are running a catering business, noma ngabe ukephi. Angizazi izinto zakho ukuthi zi-expire kwesikhathi singanani mayingakukhoriyela, kodwa nje ngiyacela nimsupport Nkosi yami. Bese namkhulekela kulesimo esinzima adlula kusona njengamanje ngoba besifisa ukuba naye. Kodwa ke soqhubeka simsupport Nkosi yami ebhizinisini lakhe, simfisela ukuthi akhule nobuhlungu adlula kubona njengamanje andlule kubona. Zwani ake sivalelise ntombi. Sibongile bafethu ukuba nani nizosupporta. Siyavalelisa ke manje imithwalo ibheke emuva. Ngizonishiya nje ngamazwi ukuthi bakwethu umuntu akazithandi. Ukuthi uyi-lesbian akusho ukuthi sowuzobhema, sowuzotepisa, awusagqoki kahle, awusapheki ekhaya, awusaklini, uzithande. Mina ngiyazithanda, ngiklina ngisho ukudlula. Yes, akube njalo nje bafethu siyabonga. Nazi izingane zami lapha emuva Zwane engangithe way back sisahlangana ngathi Zwane nginezingane lapha hey amakhempa ayangixaka ngoba mengabe ngithi ngikhuluma ngepregnancy khona nje wangitshela emehlelo wathi mama manager sazi ukhuluma ngani ngoba thina sithandani labantu abanezinto ezimithisayo. Ngathi hey angiyazi ke lenkulumo. Ngicela ungikhulumele nabo ngoba anyone on the panel, if you want to say something to them, nginale nkinga le, it's a serious problem. It's not a problem ngoba akuyona inkinga ukuba isitabane, kodwa nginalento yokuthi i-observation yami ukuthi abanye babo ungazi ukuthi kuhambisana ne-peer pressure ukuthi ngoba naku ngidlala ibhola sekufanele ngitepise, ngikhulume ngikhoshozele ngihambe ngibhampe. Engathi ngicela mengabe sekudliwa mase nimengibisha ngicela nize nali itafula niyababona ngithi if you want to ask something uyasaba ukubuza abantu bekubona, buza lapha buza kuZwane, buzani lapha koZulu, nangu nogogo lapha. Gogo Menziwa, thank you so much for your presence. Nogogo Menziwa, ngicela ukuthi nje our legend, uGogo Menziwa is our legend. Ngicela nibhekise iCamera ngapha Gogo Menziwa, abantu abamazi. Lezi yabona mengabe kuthiwa bayibambishisa naba abantu abayibambishisa in the early 80s kusasenzima ngempela. Mama ngicela ubabingelele, ngicela ningidlulisele i-microphone kuya bingelela. Sanibona nonke ekhaya. Engingase ngikusho kodwa nje bangasho ukuthi bathandana nabantu abangakhulelisa uMenziwa wayephelele eyiyo yonke into, wamthola umntwana komunye umuntu konye komunye kodwa ebukeka engumuntu wesifazane. Sengisho ukuthi ungagabisi lokho, mina ngikhuluma into ekhona ngoba ngathi ingane akayilethe kumina ngoba wayithole ngaphandle. Ngithi ngisho ukuthi uzogabisa wena kanti khona owakhiwo nazo zonke izinto ngaphakathi kuyena. Uzothini ke makwenzeka ezinye izinto kubusuthi wena uzothi lo umuntu othandana naye athi uyithathe phi lengane ngoba wena wazi ukuthi izinto kuningi ukujulile into zalento esikhuluma ngayo zijule ngale ndlela eqakile. Angisho ukuthi ngiyanethusa, ngisho ukuthi musana ukugabisa ngokuthi yabona this and that ngoba nakhona lo mkhakha wethu kunazo ezinye izinkinga eziningi. Akusho ukuthi ngoba singala azikho inkinga, sikhona inkinga. Okay. Abazange bambone. Abazange. Asimazi. Usilwele lo mama. Sinamhlanje sikwazi ukushadana ubulili obunye. Lo mama uyilwile indlela ye-rainbow. Uyilwile kakhulu. I would like us to sing for her. Hero yethu. Google her. Google Behind the Mask. TAC. Out. Mana zonke ama LGBT location community.
What? But abasipromotayo. She's our hero. Uyafana noWinnie Mandela kithi. Siyama LGBT. I'm sorry to take her off. Ukokolo, abamaziyo, abazange bambo. Nami ngakwata. Okusasa, mabati, where you coming from? I'm sorry to take over, Zandi. I'm a LGBT, especially lesbian, we have pride. This woman fought for us. Her late husband fought for us. Maungayazi history hlala. Nisho kini labo emuva. Yekelana ukutepisa. Ukuba istabana sukutepisa. Ukuba istabani. Noma ngingathi umamkhulu umfazi wami. Incuze guys. Akuna ukuthi inkosi engigcoke kanjani. Masiye esontweni ngapha. Ipokoza lomnumzana. Lo nimbiza ngopresident. Uyagcoka ihili. Agcoka adlule mina. Futhi angizishake. Mina I'm still walking iphara. Ngize ngisho njalo. Ugcoka iTwest Tech. Africans basho njalo. So lesbians, the pride, we like that. Uzazi. Uwazi omunye umuntu phambi kwakho. Ungathi mina I smell better than her. Ungathi wena usmella better. Google that woman. You will know the truth. And I don't care whether you follow me on TikTok, whether you don't. Once you follow me after today, also follow her from today. Ningakwazi ukumculela. I'll decline. Everything will block. Come I tell you, right TikTok yami ngiyakhuluma. My fam singakhohle igolo liyavulwa. Ngiyabonga mama. The time I spent with you, I've learned a lot. Ngiyabonga. Buthi ngikhuluma na. Kuyigenge leya emuva. Yes. Sanibonani bangani. Abangama lesbian lapho eBholeni. Ayikho into engiyithanda njengehlanzeko ekhaya kini bazokumukela. If uclean ekhaya uzazi ukuthi uyintombazane bazokurespecta kulobulilo kubo. Mina bangirespect ekhaya bangimukela cause bengicleana ngenza yonke into uma kunemithetho okuthiwa kufika isangoma ugqoka ibhluke lakho ubhinca ibhayi phezulu ungathi mina ngeke ngene lapho uma kumncwabo uwenze uma ngabe bengafuni kulo ndawo uma benemukela ngamasuit ngamakick and boboza respect ungaforced and then ningabi ne peer pressure ukuthi ufike eDurban ubona ama lesbian awazi kwenzakalani uzokuthiwa banemali ama lesbian usuyangena uzohetheka ungangeniswa ukuthi banemali ungena nje othandweni ungabheki ukuthi kunemali siyahereza mina ngifaka amakhabethe imali nje uvela ube yilesbian ube nemali uthi ulala nentombazana uzoba nemali faka amakhabethe ngifaka useling gibela stepis ngoba ngilidilama ngingaka gibela stepis ngisebenza imali yami awuyitholi lokulala ibese uthola imali siyabonga Bengisacela ukudlulisa la Zandi. Einganeni zami ngoba ngizothi ingane zami lezi. Uma ngibheka nje bancane kakhulu kunentodakazi yami endala ngoba yenza first year varsity manje. Engakudlulisa nje kubona kulaba abazilabelisha as lesbians. Ngicela ukuthi bakukhumbule ukuthi abasibo abafana. Inkulumo yami iya kulesimo esenzeka kakhulu esikhathini samanje. Sokuhlukunyezwa kwama lesbians, sokureshwa kwama lesbians, sokubulawa kwama lesbians. Ezinye zezizathu ezenza ukuthi kufinyelele kulelo zinga
indlela abaziphatha ngayo emphakathini. Bahambe ebusuku, bahambe nabafana, baphuza utshwala, zonke lezo zimo enjalo zizoholela ekutheni umuntu azithole esedlwenguleka, umuntu azithole esesenkingeni esetholakala eseshonile. Bamthola kalula under the influence. So abantu abakukhumbula ukuthi abakwenzayo bakwenze babuye nganeno, sikufaka nasemqondweni ukuthi akusibo bonke abantu aba-understanda impilo esiyiphilayo, akusibo bonke abantu abathanda lempilo esiyiphilayo. So uyohlezi uyi-target uma uyi-lesbian esikhathini samanje ngoba abaningi abafundisekile ngempilo esiyiphilayo abazi ukuthi sinjena nje kusukaphi. So uma nawe uzozibeka endaweni ezokwenza ukuthi ugcine uba yi-target kalula, utholakale kalula ekutheni ube part of state sezinto ezimbi ezenzeka kuma-lesbians, lokho kuzoba umphumela ozokunikeza inkinga ekugcineni. Ungabi uvanzi. Indawo ozihambayo uhambe ubuye nganeno. Ngiyabonga. Hey. Profound words from Ubabunjilo, siyabonga kakhulu. Ekhuluma ngendaba ukuthi ngubani na wena ngoba esitsheni esibunjiweyo uyakwazi the potter umbumbi bese kuba khona esinye isitshe esonakalayo esihle nesibi. Mina ngikuthathe ngikubuyisele lokhu ukuthi uJehova uyayazi into ayeyenza uma ezokwenza ubungcukubili ube ubani bese wena uyangihleka mina ngilolo hlobo olunjalo kanti wena wazi ukuthi indaba yalotshwa lapha ungithukelani especially abakholwayo yini indaba abathuke kanti iBhayibheli abalifunda ngoba nami ngiyalifunda iBhayibheli ikhona le ndaba ukuthi kuye kwenzeke izinto zonakala from the potter's house la umbumbi ngesikhathi ebumbi akasidingi lese asibonayo ukuthi sonakele uqhubeka nesinye asishiye lezi kuthiwa khona esihlakaniphile nesingahlakaniphile khona esithandekayo nesingathandeki. Mina ke ngikubuse ukuthi wayethanda ukuthi bekhona ezingathandeki kanti nakhona lezi ezingathandeki baziyayithanda inkosi ngoba akufanele nabakholwayo bese bechiliza abantu baze bayibulale babe njani ngoba khona la bengamukeleki ile khona nokuyiphatha ke kwabo bese behambe beqabulana emkhamukeni babheme emgaqweni benza yonke into bese beyadina bese badlwengula abanye badlwengula bengazange benze lutho ngekuba nje ubonakalele nje ukuthi uyinto enjena nawe siqoqe phela. Mina ngazi ukuthi uhlobo olunjena phela iyithanda shape nasendiweni nje uyayithanda ngiyawazi amanuku mina nami ngiyayithanda impela nje kodwa angiwathanda amanuku zithande kuqala ukuhambele kude eyintweni ezibonayo ukuthi ngoba ziyaspike nezinto lapha ehamba khona. Yes ngiyabonga. Siyabonga ma. Thank you. Ngicela ukuthi